Qisi nengubo yendlu. Kwasuke kwasukela, kwakukhona impisi eyayithanda ukudla izimvu, kodwa yayingalitholi kahle ithuba lokuzintshontsha ngoba omelusi bazo babeziqaphele kahle. Kodwa ngobunye ubusuku le mpisi yathola isikhumba semvu esasilahliwe. Ngelanga elilandelayo yagqoka lesi sikhumba yahambela phezulu iyongena emhlambini wezimvu ezazidla emadlelweni. Yayijabule impela impisi ngoba yayibona kahle ukuthi akekho ozoyibona ukuthi ayisiyo imvu. Kungekudala yabe seyilandelwa yimvana. Le mpisi yayiholela eceleni imvana, yazitika yazitika ngenyama yemvu usuku lonke. Kwenzeka-ke ukuthi umelusi wahalela umhluzi wemvu ngalobo busuku. Wathatha ummese wangena emhlambini wezimvu. Hawu, ngebhadi layo impisi yiyo yona eyayiseduzane. Singasho nje sithi umelusi wezimvu waphuza umhluzi omnandi kakhulu ngalobo busuku. IsiZulu siyasho sithi, iphisi lenyathi lidliwa yinyathi. Okhohlakele uvame ukulinyazwa ukukhohlakala kwakhe. Cosu cosu yaphela.